Yini inkinga? Ngo-2016, kwakunabafundi abangu-1,067,075 kwibanga eleshumi. Ngo-2018, abafundi abangu-512,735 kuphela ababhala isivivinyo sikaMatric, kuncane kunohhafu. Kwenzekeni kwabafundi abangu-554,340? Yindaba lento iyinkinga. Kubaningi, amathuba omsebenzi noma ukuqhubeka nokufunda esikhungweni semfundo ephakeme, into efunakalayo isitifiketi sikaMatric. Yonke iminyaka sinabantu abasha abangaphezu kwehhafu lesigidi abashiya isikole bengayitholanga iziqu ezifunakalayo. Abaningi babo angeke bawuthole umsebenzi futhi angeke babe abantu abenza kahle abayingxenye yomphakathi. Abaningi babo bazogcina sebephila impilo yobugebengu. Yindaba kubheda kanje. Ngesikhathi kuphethe uMandela, izikole bezibhekene nenkinga yendawo yokufaka abafundi bebanga lokuqala. Kunokuthi bakhe amaklasi, baqashe nabanye othisha, uhulumeni we-ANC wehlisa izinga labantwana abangena kwibanga elokuqala. Umthetho owe-South African Schools Act washintshwa ngo-1997 ukunyusa iminyaka yengane evumelekile ukuqala isikole kwiminyaka eyi7 kuneminyaka eyi6. Lokhu bekuyinto engasile. Yindaba kuyinkinga. Abazali bangaphoqa abantwana babo ukuya esikoleni baze babe badala emthethweni, uma sebeneminyaka engu-18. Uma umntwana eqala isikole eneminyaka eyi7, leyo ngane izoba neminyaka engu-18 uma isiyongena kwibanga le-11. Umzali ngeke aze akwazi ukuphoqa umfundi omdala oneminyaka engu-18 ukuthi ayoqeda ugrade 12 abhale uMatric uma ethatha isinqumo sokushiya isikole. Kumele kube njani? Kumele izingane ziqale isikole besabancane ukuze baqede isikole ngaphambi ukuthi bebe badala. Lokhu akukona kuphela ukulungisa abayeka isikole ngoMatric. Ukwakhiwa usamncane uyingane kubalulekile emphumelelweni ezayo kwimfundo. Ingxenye ya-80% yekhanda lengane liyakheka kahle eminyakeni eyi3, kodwa silinda iminyaka ewu4 ukuqala isikole. Izingane eziqala isikole besabancane basethubeni elihle lokuqeda isikole. Uma siziqhathanisa, thina sikephi? Yonke iminyaka, i-United Nations Development Index ibala amazwe ngezinga lemfundo abanayo. Kuloluhlo lwangaphezulu, wonke amazwe aqala ibanga lokuqala eminyakeni emihlanu noma eyi6. Thina sikwizinga elingu-75 kwamazwe angu-188, futhi thina siqala eminyakeni eyi7. Siyilungisa kanjani lento? Kumele siqale isikole eminyakeni emihlanu. Kodwa okwamanje, sinabantwana abadlula isigidi abangena kwibanga lokuqala beneminyaka eyi6. Angeke sikwazi ukwehlisa iminyaka ku5 kalula ngoba kusho ukuthi izigidi ezintathu zabantwana bazongena kwibanga lokuqala ngonyaka senza lolu shintsho. Kumele senze lolu shintsho eminyakeni ewu4. Ushintsho ngeminyaka neminyaka. Ngo-2020 kumele sehlise iminyaka yokungena kwibanga lokuqala kwi7 kube yi6 nohhafu. Lokhu kuzosinika u1,500,000 kwibanga lokuqala ngalowo nyaka. Ngonyaka olandelayo kumele sehlise iminyaka yokungena kwibanga elokuqala kwi6 nohhafu kube yi6. Lokhu kuzosinika u1,500,000 kwibanga lokuqala ngo-2021. Ngo-2022 sizowehlisa iminyaka yesi6 kube yi5 nohhafu. Ngo-2023 sizokwehlisa iminyaka yesi5 nohhafu kube yi5. Ngo-2024 sizobuyela sibe nabafundi abayisigidi kwibanga lokuqala. Yini intengo yalento? Njengoba sishilo kwenye ividiyo, indlela elula yokwandisa abantu esikoleni ukuthi sisebenze ngokushintshana kabili ezikoleni. Lokhu kuchaza ukuthi inombolo lothisha abafundisa ibanga lokuqala izophindwa kabili ngo-2020. Inombolo yothisha abafundisa ibanga lesibili izophindwa kabili ngo-2021. Kwenzeke njalo nakwibanga lesithathu ngo-2022. Kulokhu kuqhubeka.
Lokhu kuchaza ukuthi intengo yothisha abafundisayo izonyuka ngo-8.3% ngonyaka eminyakeni ezayo eyi-12. Sinamandla yokwenza lento. Sekudlule isikhathi eside ukulungisa inkinga yezigidi zabafundi abangasiqedanga isikole. Kodwa singakwazi futhi kumele siqiniseke ukuthi abantwana baqala bebancane ukuphumelela. I-UN ithi irandi elodwa elisetshenziswa kwi-ECD iphenduka ikhokhele u-R13 womsebenzi owenziwa umntwana uma esekhulile. Sizoyidinga leyo mali ukusiza izigidi zabantu abangaqashiwe. Wena sitshele inkinga, thina sizokutshela ukuthi ulungisa kanjani.